Hayibo, yazi ngenize nikholweke namhlanje ngiphupha umkhulu ethi uthi umkhulu wethenjiwe awuvuka uyogeza. Usuyanuka phela manje ubhizi uhleli la uyastressa awusagezi nokugeza usuyanuka nama ngisakwazi ngisho ukufika emaphupheni akho. So ngibuke ngageza ke namhlanje ngizama nami ukuthi ngithi get back to life slowly but surely and go ngiyohaslisha ngoba umkhulu uyangikhumbuza ukuthi phela ayibo mayiphela inyanga ngizobe ngingedwa ekufanele ngikhokha ama-bills ami. So fanele ngivuke ngiyohaslisha ngibone ukuthi ngihlanganisa nani ukuze kuphumeni. Wasethi nginitshela ukuthi shame on you ngokudestroy indawo eyisiza nina nabantu abamnyama. Wathi shame on you ngokudestroy amabhizinisi abantu abamnyama. Wathi shame on you ngokushisa izinto eziprovider nina ukuthi nikwazi ukuthola imali yesinkwa niphinde nishise nezinto ezikwazi ukuthi zinike nina isinkwa ngoba njengamanje njoba ningakwazi ngisho ukusithola ke nje isinkwa nala ebezenziwa khona nishisila ngithi hambani ke niyodla lowo mlilo eniwushisile. Wathi nginitshele nje ukuthi is very very disappointed in you for doing that. Wathi nje there is a way to fight the struggle without destroying yourself, without destroying into eyenza wena. Wathi ke nje umkhulu hayi angihambe ngiyobona ukuthi ngipatanisa ngenze njani ngoba njoba ngihleli nje mina ngilibele ukustressa la ngingasagezi ngoba abantu enabavotela efana baworried ngani bahleli bona endlini zabo kuma estate bazungezwe ama security balele kwimbhede yabo entofontofo basafe ngendlela ongayazi bakhokha yonke into yabo ngezimali zabo abayilutha kudala. So mina ke njengomuntu owalalelayo amaphupho ngoba angifuni ukuthi ngelinye ilanga ngiyibone sengiphuphile ngoba kuphupha akuyona into engiyithandayo. Ngase ngithi yazini angivuke ngigeze ngigqoke ngihambe ngiyozama isinkwa sezingane zami. I love you guys, stay safe.